Sanibonani guys, welcome back to yet another video, and we are speaking about the latest episode of Homecoming. So guys, this episode starts off with uZethu ekuseni. She wakes up and ngaphansi komqamelo wakhe is the beads that uSifiso gave her. So she takes out those beads since they are in some sort of cloth. She holds them and she's thinking like uSifiso really gave me the beads that belonged to his parents. So as she's thinking like that, guys, her phone vibrates and she smiles and she answers the phone. She then says, "Ngisacabanga wesithanda sami." uShobane then says, "Imicabango emihle ngiyathemba. Lalela Dali, angisakwazi nokwenza lutho la ekhaya. I just want to see you njengamanje. Cela senze lunch." uZethu then says, "Yazi inhliziyo yami, ngakunikela lokho ngoba uyakwazi ukuyinakekela." uShobane then says, "Oh, Shuti-ke, you have also missed me all this time," but she didn't say anything. Hey madoda, hayi-ke lalela sithandwa sami, ngiyazi lento ye-placement ikuphathe kabi. Awusakwazi nokulala ebusuku. Ngifuna ukukhuluma nomama namuhla, ngibone if she can't make a plan for you. You know the matron knows every job opening from lana to Mzimkhulu. uZethu then says, "Hawu sithandwa sami, asikho isidingo sokuzihlupha." uShobane then says, "Hayi, inkinga yani? Abna inkinga la Zethu. Phela wena ungumuntu wami yabo." And on top of that, your reputation speaks for itself. You've worked very hard. Manje-ke ayikho inkinga, khuleka sithandwa sami. You can see ukuthi Zethu is smiling because her man is, he's kukuzelaring this whole thing of making a plan for her. uZethu then says, "Ngiyabonga. I really appreciate you sithandwa sami." uShobane then says, "Bonga mina sithandwa sami. Athi ngigeze masinyane ngize la kuwe." uZethu then says, "Okay, sure, I'll see you later." And then the scene just ends like that. Hi, and next scene there we see the Shongwane family. They are sitting around the table. They are having breakfast. You guys, you can see by the vibes is all nice. So Mashabalala then says kuZethu, "Yabona ntombazane yami, into enginesiqiniseko ngayo. Abantu bakule ndawo hayi bayaziqhenya ngawo. Yazi ngiye ngahlangana noMrs Dlamini ethwala ibhodo elingaka lestampu. Athi ngilethena udokotela. He." uNomfunda then says, "Mina-ke uthisha wami uye wangibuza ukuthi lo dokotela usisi wami ngempela yini." Unga then says, "Wathini wena?" Athi ngi-agele, "You acted like ubaba, wagibela phezu kwamatafula, watshela wonke umuntu ukuthi yebo nami." And then the whole family laughs. uNomfunda then says, "Hayi lutho bhuti yo, lokho kungangingenisa enkingeni. Kodwa-ke ngishilo ukuthi usisi wami ngempela futhi ngiyaziqhenya ngaye." uZenzo then says, "Yazi into ebuhlungu ndodakazi yami." He holds uZethu's hand. "Yikuthi fanele ubuyele eGoli. Yazi bekumnandi kanjani sindawonye lana." uMashabalala then says, "Not to mention-ke ukuthi bekumnandi ukuhamba siphoma nje ngawe." As they laughing there, guys, kumnandi, there's a knock on the door. uZenzo then says, "Ngaba ubani lo ekuseni kangaka? Ufunani? Hayi madoda." As he's speaking like that, uZethu gets up and she goes and opens the door. When she gets to the door, there's some old lady there, guys. uZethu is like, "Sawubona ma." Uma wakhona then says, "Hey mntanami, yazi ngizwile bathi kunodokotela lana." uZethu steps out and she closes the door. Umama goes on to say, "Mntana, angilethanga inkinga. Yazi kulamalanga angizizwa kahle. Uwena udokotela angithi?" uZethu then says, "Yebo ma, ngingudokotela but anginalo practice lami yet. Engizama ukusho ma, anginayo imvume yokubona iguli njengamanje." Umama then goes on to say, "Ungudokotela angithi?" uZethu then says, "Impela kuyiqiniso. Kodwa uma uyonkweni ukuya eklinikhi mhlampe." The woman then says, "How? Ungangithumela kulowa matron lowayana? Phela fanele ngivuke ekuseni ngo-4 ngiyothola lamanesi ahlukumezayo abazongisiza mntambama ngabo-1. Awungeke ngoba ngifile mntanami ngaleso sikhathi." uZethu then says, "Okay mama, kulungile, ungangena ngaphakathi kodwa ngenza i-assessment kuphela futhi ngisiza wena kuphela, hayi omunye umuntu." Then the woman then says, "Ngiyabonga mntanami, ngiyabonga." uZethu opens the door. The woman enters and she's like, "Inkosi ikubusise." And
then the scene ends like that. Guys, Uzethu's gonna get herself into trouble. What does she mean? Why is she taking patients into our house? Even this whole thing of the whole village likes her. They're all giving her stuff and bringing her stuff. I'm just like, Zethu, ungaqhatheki. These people are only bringing you nice things just because maybe they want you to assist them. And now is not the time, Zethu. You don't even have umsebenzi. Uzophelelwa license yakho ungakaqali ukusebenza. Next scene, we see uShobane walking into the kitchen. His mother made breakfast laphayana for them. He then says, oh my daughter, I could smell breakfast all the way from egumbini lami. Then umatron then says, hawu mntanami, akukho kunye. Uyinkosana yami, my one and only son. She takes the plates, guys, their breakfast. She puts it before him. At this point, uShobane looks at the food and is like, ngendlela engiyithanda ngayo. Umatron then says, asidleni mntanami, sizothola amandla kusesekuseni. Then she can see by uShobane, man, he looks distracted. She then says, yini mntanami, awukho mnandi yini lokudla? uShobane then says, cha ma, kumnandi kakhulu ukudla kwakho. Ngiyabonga ma. Kodwa kunento engangiphethe kahle mawami. Indaba yakho noZethu okungazwani kwenu. Angazi inkinga ukuthi ikephi ngoba phela thina sobathathu we are all on the same side. Sihlangane impilo zabantu, the three of us. Anti-ke mina ngiyamthanda uZethu ma. You can see ukuthi umatron guys, she's uncomfortable about uZethu. She's uncomfortable about uZethu's name coming up while they're eating. uShobane goes on to say, ngifuna ukumletha la ekhaya as umakoti wakho, as your daughter-in-law. Umatron then says, uthi ngenze njani mhlambe? Uthi ngenze njani ngalolu lwazi? Ngigqoke ipinifa, ngishuka iduku, ngiphume nomshanyelo, ngiround indlu yonke ngikikize. uShobane just lost his like, hawu ma, cha, akunjalo ma, that's not what I'm saying. Ngizoyibeka kanjani lento? Uyabona ma wami, uyindlovukazi yala endaweni, akekho ongakwazi lokho. You have the Provincial Department of Health in the palm of your hands. Uma kuvuma wena, uZethu angasebenza kwakusasa lokhu. She could have a job. Ngiyacela ke mawami ukuthi uvume. Umatron then says, yazi usakhuluma kanje. Kunenye phone call actually engenile izolo engimangazile. Hayi ke nomuntu ofonayo uthi uyi-CEO yaseBurgville esibhedlela. Ukhuluma ngendaba yokuthi unodokotela osemusha owenze imanga laphayana. He was complimenting the doctor saying ukuthi how hardworking she was. And he went on to say ukuthi lo dokotela lowo waze wayiphakamisa indawo yakithi ini. Cela ukuthi uqaphele ukuthi bakhuluma ngobani. uShobane then says ubani. Umatron then says, uDr. Zethu Hlongwane. Ngokwakhe, ucabanga ukuthi usebenza la. Ucabanga ukuthi usebenza ngaphansi kwami kule clinic yami. uShobane then says, mana kancane ma. Uthi lo muntu uthe uDr. Zethu Hlongwane. And then umatron then says, sengishilo. uShobane then says, ma, hayibo, why would he say that? umatron then says, ubuza into oyibonayo. Le ntombazane qambe amanga. Ayigcinanga lapho ke ya-operator umuntu enganayo imvumo yokwenza loyo nto, yambelethisa. Mntanami, angazi ukuthi ngithini kuwena njengamanje. uShobane guys is so conflicted, he doesn't even know what to say ukuthi where uzoqala ngakuphi by trying to defend uZethu. Umatron goes on to say, yazi sengikhulume ngaze ngadela, le ntombazane doesn't deserve you, yisigebengu nje. uShobane then says, hayi, na ma, uZethu akawaqamba manga ma. There must be an explanation for this. Zethu would never say such a thing. Matron then says, lalela ke Shobane, into efanele yenzeke njengamanje yikuthi sizokwenza uphenyo olunzulu. Le ntombazane ihole ngalento ayenzile, sengiqedile. And then the scene ends like that. Next scene, girl, we see the very same matron uyobona uMankwanyane endlini yakhe. Angithi uMankwanyane just gave birth. So we see matron is busy pressing isisu sika Mankwanyane. Aba she's checking how did the operation go, how is she healing, izinto ezinjalo. So uMankwanyane then says, matron bengisacela ukuthi ube nesineke bandla, because the way umatron is pushing her stomach, guys, so rough. Umatron then says, hayi awukahle wena, isineke sani.
Yazi wena ntombazana ndini, uyangimangaza. Ubukhulelwe wena, ubungasangani. But the moment your water broke, hayi bandla, you ran up and down this village. Wakhohlwa nendlela eye clinic, Wakhohlwa ukuthi mina ngikhona. Kade sinawe. The staff le ekliniki, they know your whole history ye pregnancy yakho. Yazi namanje, nisakhonela ekutheni wena, you could have given birth without an operation. Abantu abenza i-C-section, yilaba abanenkinga yokubeletha. Noma sibona ukuthi ingane ikhathele, kodwa wena ubunganalutho. Ubunganankinga, kodwa wena wenze njani? Uqonde kuleya ntombazane evele yagebhula ngommese. Buku ukuthi unjani, Esisi sakho, hayi bandla. Ngisho iy'titshi, ingathi they were made by a snail. Kodwa unenhlanhla ngoba awunayo infection. Futhi-ke inxeba lakho liphona kahle, uyabona? As long as uligcina lihlanzekile kanje, lizophola ngokushesha. Kusasa-ke, woze ekliniki, sizokudresa kabusha. Sisuse yonke lento. Yazi ukuthini? Athi ngikutshele mahhala. Asikho isidingo sokuthi ungikhokhele imali. Uyabona ngelinye ilanga. Uma uhalela ukuthi ucabange, usuyosiza, uthatha ingqondo yakho, ne ohleli phezu kwayo, uyibuyisele ekhanda, la ibhilonga khona. Uyaza Stormdini, and she just walks out nje kanjalo. Guys, who does matron think she is? Imagine, ungenela endlini and speaking to her in that manner. That time shame umakwanyana this whole time she's quiet, she's even scared to say anything. Next scene, the same matron, she's walking into the clinic. So as she's walking into the clinic, she passes the patient, she sees her colleagues and she's like, good morning. And then Loa Mama, the one who went to Uzeto endlini yakhe, she is there at clinic. So when she sees the matron, she gets up and she's like, matron, sawubona, bathe ngize lana ngizocela lamapilisi lawa. She is holding a paper, guys. Caba uzethu umbhalele i-prescription phansi ephepheni. The matron takes the paper, she looks at it. She's like, yini manje? Lesi akusona script sala ekliniki. Nanodokotela ubhale la angimazi. Lento ibhale ngesandla, ayinayo ngisho istamp. Uyithathephi khona lento? Then umama then says, udokotela lo omusha wakwaHlongwane. Yosh, guys, matron's facial expression just changes right there and there. She's like, oh, uthe usebenza la lo dokotela lo. Umama then says, cha, akashongo njalo. Yimina oye buyena, nakani usizo kuyena. Wathola ukuthi ngine-infection, wathi ngizolanda ama-antibiotic la eklinik. Umatron then says, yazi yenza njani? Hlala phansi, unesi uzokubiza mase kufuna. Thatha lento yakho futhi angazi ukuthi yini yona lento. She gives her iphepha and then umama walks back to her seat. As she's walking back to her seat, umatron unyanyeni, she says underneath her breath, ntombazane yakwaHlongwane, hayi inesibindi, inesibindi. And then the scene just ends like that. Next scene, we see uSifiso. He is entering his bedroom. As he's entering umakwanyana, she is putting the baby to sleep. So uSifiso then says, makwanyana, awusangitshelanga ukuthi kuhambe njani phakathi kwakho nomatron. Makwanyana, shame, you can see she's still down from that whole thing that happened no matron. She then says, ay, uhambe kahle baba, abufani. uSifiso then says, kuhambe kahle. He can see manu ukuthi akekho right umfazakhe. He goes on to say, uzongitshela iqiniso noma cha. Umakwanyana then says, usihlolile baba isilonda. Oda, ukhulume indaba yokuthi the cut was too deep. uSifiso then says, okay. Umakwanyana then says, usalingathi, lo muntu ongihlinzile ebengazi ukuthi wenzani. Yazi baba, uthe besingekho isidingo sokuthi ngenze operation. That this could have been avoided had I gone to the clinic when I was in labor. uSifiso holds her by the hand because he can see his wife is getting emotional. She goes on to say, ungenze ngazizwa ingathi nje ngifake mina nengane yami engcupheni. Kanti baba kumele ngenze njani? Ngoba iclinic ibivaliwe. Ngahamba futhi ngaya ku-matron wangijikisa. Yazi if besingayanga kulo dokotela ngaba sikho la mina nengane. uSifiso then says, ngiyazi sithandwa sami.
Manje awungitshele, did she mention uDr. Zethu by name? UMapanyana then says, besingekho isidingo baba, bokucacile ukuthi bekhuluma ngabani. And then uSifiso, he just breathes out, and then he's like, Phumula mfazam, and the scene just ends like that. Last scene, we see uSifiso, he is driving to uZethu's house. He parks the police van there by the gate. So uZethu vele bengaphandle. When she sees his van, she then says, how's Fiso? Kazi umuntu ugeze ngani? uSifiso then says, awuzwe nje. uZethu then says, kuhamba kanjani? uSifiso responds and then he says, kahle kahle, uyabheda wena Zethu. Ngithe ngize lana, ngizoxwayisa. uMatron ukhathazile. Uthe wena uqambe amanga ukuthi wena ubekiwe laphayana eclinic. You misrepresented yourself enzele wena you could perform leya surgery kumfazami eBergville Hospital. Manje ke usehlele ukuthi abhale incwadi ayoyibika laphayana eDepartment kaHealth. uZethu then says, hayibo, ayikho leyo nto leyo. uSifiso then says, yabona uMatron unonya. Futhi ke bekabona ukuthi wenza kangcono kunaye. She will come for your head. Kodwa anizile la uzokuthusa. Ngize la enzeni uzilungiselele wena ngoba lolu daba lolu nukhulu kuMatron. She won't let it end as some rumor la escorting, and then the episode just ends like that. Guys, it looks like it's still gonna go down for Dr. Zethu, but it looks like even the whole village, no one likes uMatron. So I'm interested, are people going to stand up for uZethu and maybe speak the truth or go to the extent of reporting uMatron for the way she treats people? Anyway, let's park it right there, guys, because that's where the episode ends. You tell me your thoughts on this. Please do make sure you like the video. Please do subscribe. It is absolutely for free of charge, and I'll see you guys in the next one.